Ubingelela baba uDokotela baba Sisibojabula umfana omhle njengekhehlelo lona kusewuyena umZulu amancinza ngeSouth futhi angixolisa. Siyabonga kakhulu kubantu esinabo ku Facebook, siyabonga kakhulu kubantu esinabo ku TikTok and siyabonga kakhulu kubantu esinabo njengamanje ubunyanga basemandulo. The channel, we are a constructing channel, it will grow because of your discipline. Sicela ukuthi wena osungenile bhala usubscribe so that when ungena ama video ezokwazi ukuthi uthole ifeed same time. Ngena usubscribe and share and ukwazi ukuthi wathola ubunyanga basemandulo. Ake sikhulumeni bakithi. Angikhulume nje lento. I do have what is called imali esheshayo. There are a lot of people umongena ku social media baba uDokotela benza imali esheshayo bathi faka imali umuthi ngisifuna ukuzobona ukuthi hayi mina ngibona ufaka imali kuphela umuthi ucela ukwenziwa i-facial video akafuni nje ubaleka ngayo yonke into abanye ke bayifikela ke kumina angikusho lokhona labafika kumina bezokwenzela imali esheshayo but I went to a point whereby ngifuna ukuthola ukuthi what really makes imali esheshayo kwabanye abantu ingabi ascertained, not attained, ascertained. There's difference between attained and ascertained. Asilungiseke. Indle yakho number 1, refuse ukuthi ibe nobulwembu. Ubulwembu endlini yakho awubudingi. Lama cracks asendlini yakho awadingi. Lama cracks ewodwa ay symbol of poverty. Kunamanga akhona lawa ekuthiwa ama geckos haram geckos. What are geckos? Who knows what a geckos is? Ama geckos ilento ngathi izicabcabe ezincane lento la ngathi ehamba la kodwa nje odongweni bayawazi ama geckos. Ngangisiza ukuthi nibiza ukuthi yini ama geckos, lezo zilwane lezi ezilapha egcwele endlini. Lezi zilwane leziyana ngicela ukukhuluma iqiniso. Uma lesa silwane singene ekamereni lakho la ulala khona zaba u2 zaba u3 awusoze walalwa udikoloshe, awusoze waklinywa isilwane. Umuntu angakhafula ngesibhobo ayeka soze sangena isibhobo uma khona lesa silwane siyana. Wena utshelwe into akade befuna ukuthi uyizwe. Ama geckos are negative spirit invaders. Mase ngene igecko, there's no non-negative spirit ever visit. Ama geckos adla yonke into eyisinambuzane esuke izokuxasula endlini. Noma kungena inhlabuswe kungangenani ama geckos afike le nto ayidle. Engisho ukuthi stop hitting the wall ubulale leza zilwane. I know sekunama companies akha ama imithi okubulala ama geckos. You do that at your own capacity and risk. Ukubulala into ezosiza wena. You understand? Kodwa ke ngifuna siyibhekekela nje wasikwakhela imali esheshayo. Sinemali esheshayo bakithi ebengiyenza ngiqale ngo2023 December kwaze kwaba u2024 kwaba u2025 ngisabakhela abantu. But I came to a resolution whereby ngithi mina kukhona eka 2500, kukhona eka 4200, kukhona eka 5700, kuzoba khona eyabantu badala eka 12000 rand. Lega 12000 rand I don't advertise it because very few people can afford to do it. Kune office ofuna uye kulona. Salwazi kune office ofuna uye kulona ufike ngo10 kulona. Uzohambe ngo1 ekseni. Ufike ngo10 ebusuku kuze kube u1 ekseni. Lela office alijwayeleki. Lena ke ka 12000. Angithandi ukukhuluma. Engisho ukuthi kodwa funa sizibuke amakhethini ile underwear olala ngayidabukile. Anything that is toned around you. Anything that is toned around you, don't wear it. Awulali necathulo ngasekhanda. Noma ngabe isebusuku noma ngabe isemini. Umuntu wesifazane refuse ukuthi iphenti ucamele kulona. Iphenti it carries some spirits. Akuce balikhumula iphenti balifaka ngaphansi kwephilo. Acamele kulona. That you don't do. Iphenti you use it if we are toilet. You know what spirit at now. Ngalo ndlela kunezinto ongawazange nje ufundiswe vese ngazo. Iglobe engakhanyi endlini ayisetshenziswa leyo ndlu le. Faka iglobe o ungakulinge nje uzama ukuyiswisha kodwa akube iglobe esebenzayo.
If iglobe ingasasebenzi ikhiphe kusala umgodi lapha. Iglobe ingasasebenzi futhi now futhi it carries some spirit or it attracts some spirit because if kungakhanyi it attracts darkness. Those are the laws of attraction that we have to be teaching people, but we are not in a rush. Awulali neringi, ushadile ungashadanga, iringi nayo it attracts some negative powers that we are not willing to entertain. Ngakho ke nje sikwakheleke imali esheshayo ke ngifuna ukuthi those things awuzidingi. Zama ukuthi phansi kombhede every week ishanela. Under your bed try to sweep, keep it clean. Because ama spirits amambi they prefer ukuhlala endaweni engcolile. They prefer ukuhlala endaweni engekho clean. Those are the spirits that esuthi uma sithi sekukhandela ke maleshasha kodwa indawo yakho kuyona ayibe sterile as well. This is babu Dr. Bawesizwe bojabula mfana umhleje khehle nomzulu amancinci. Ake ngisho lento le. Abanye bangifanisa. Ngikhula bengibizwa ngoshuzi. Kwathi ngo1984 ngasuka 1984 ngeze eThekwini 1984 85 86 bese ngibizwa ngobani ngokhanda khulu. Bengibizwa ngokhanda khulu la manje bangifanisa ukuthi hayibo ungathi ipeleti zikakhanda khulu nje ngathi usibani ungathi no uyena kahle uyena. Khulele emakhuzeni ngaqhathwa emakhuzeni bengisendaweni esendulwini. Endulwini uya kanjani khona uphuma ngemoto ungazi ukuthi uya eXhopho. Uma ufika eXhopho udlule ungayi ngasemzimkhulu. Uvesana uma ufika nje eXhopho uthathe umgaqo ongena ngo-right uyishaye straight ubheka ngase e5. Uma ufika phezulu e5 ungayi eBhulwa uphinde futhi uyiphonse ngo-left uyishaya ushonisa phansi kunomgaqo ozokubiza ukuthi ngene emzimkhulu siyowela umzimkhulu uyawuyeka lo mgaqo ushona eCrayton. Uma ufika eCrayton idolobhana nje eliyibhedelayo nje negarage elilodwa elivala ngo6 uma ufika ngo7 ufika ulale uze kuvule ngakusasa ukwazi ukuthela petrol. Idolobha lethu leli umsanganyana nje idolobha ube usuyadlula ke eCrayton kunendawo eBhuni lapha ekuthiwa ikaGym. Uyayidlula futhi nayo ke manje ke isikunika ke iziyalo ezithi uya ehlabeni noma uya kwaBhaca. Wena qonda straight kaBhaca uwele emzimkhulu ufika emzimkhulu uma usuwela emzimkhulu uzofika kunerank lapha enobhuqu badla amagunya amadala aqinile asale kuloko kade edayisa izolo. Umgaqo uhlwana kabili usuthi Riverside uma usuthi Sentoka wena thatha lo Sentoka usubheke emakhuzeni ke lapho ke. Lapho eSentoka uzofika ungena ehlathini udlule. Uma udlule uzoshona phansi kunetshela liyeke leli tshela lapho phansi uhamba uzohlangana nabantu abawu2 abawu10 ungabanaki hamba futhi kuzohlahla esikhulu uzosibona esiboshwe imbuzi dlula futhi nakhona futhi uhambe straight uyozofika endaweni ekuthiwa iseMnamaneni. UMnamaneni ila kuhlala khona amagwala. Umfana nje umethu nje wasemakhuzeni wasemna igwala nje imdabula ngempama nje igwala lidala nje amasimbi egwala igwala abafana basemnamaneni asikaze siqhathwe nabo amagwala nje lezinto ododi nje futhi bayazi angibahlebi ningamagwala emnamaneni beshaya usisibenu mahala ngekami kodwa ningamagwala nje bese niyazi nani ushuzo benemsaba. Then ke uma ususudlule usuzoqala ukungena ke manje endaweni yasemakhuzeni ke endulwini. Lapho ke endulwini kuba uDokotela Lazalo le khona endulwini engezansi kuzoba indulwini ephakathi kuzoba indulwini engasenhla ke. Saqhathwa ke lapho selusa samela senza yonke into. Ubaba uDokotela kunamahlathi ke lapha ahlukahlukeneke. Kunempande ephathwa zinyanga zasemakhuzini. Ngakhe ke lo mpande leyo. Izathu ngakhe lo mpande kunomfula lapha ekuthiwa umzimkhulu mase zoba khona undonga ibovu mase zoba khona inhlangano ekuthiwa isenhlangano mase zoba khona usilahla unehlathi engagawuli noma ubani. Mina ngimazi umfana mina kade ogawula induku asilahla angimazi mhlawumbe ukhona ngakini angimazi umfana methu mina ubegawula kasilahla induku yena ubeqamba amanga mshayeni lo mfana uqamba amanga nqeni kokwelusa. Lalela kunempande ke ephathwa amakhuze engiyakhile. Lempande lena abantu basemakhuzeni bayazi. Inyanga ezindala zasemakhuzeni ziyayazi. Uphukhupela phezulu
endulini engenhle ukuthola inyanga ezindala lapho ziyayazi ukhuphule phezulu ebazini kunesiqoqo ethu sengquzeni ziyazi inyanga ezindala lapho ziyayazi udabula udlule emasabeni udlule ndodeni uye komnguni lapha uthola inyanga ezindala ziyayazi lokhubalo lelo yikho lamakhuze lifuna uthole umuzo lakha kahle ungalijahi kodwa thola uzibuthe oyikhubalo thola umali yavuma thola ikhokhela thola uvumo omhlophe thola lemithi ewuthuke ikhohle igama layo thola ihashi lento ephuma la ihashi limele kade lizala sithi imbasa thola leyo nto leyo musu uyifaka musu uthola isoftware uthola isoftware uyifake la phakathi futhi nayo inhle uma uzofaka nesoftware lento musu uyamakhela kumuntu musu umcaba la induku nje yamakhuze leyana eyomuntu ofuna ukushaya ibreakthrough kuyo yonke into athi uyayenza umuntu nje ufuna nje ukuphumelelisa umuntu simnika leyanto leyana induku yamakhuze ke leyana mase egeza kanye ngesonto uma ezogeza ngayo kufuna aqala afake izipuni ezu2 zobisi ngoba lento idla ubisi lento yakhona idla ubisi uma igeza ngamanzi abandayo angalinga afaka ashisayo njengoba kuze ubusika nje akalinda athi amanzi ulithi ukuphakama ilanga mase igezisa ngamanzi abandayo ayafuna ashisayo induku yamakhuze lawo enza noma ngabe yini umuntu ufuna ukuthi abe nalenduku ekhasini ogembula aqala ageza ngalenduku mase eshone khona ekhasi eyokwenza lento ayenza eyodayisa uIFA eyodayisa AMC American company edayisa amabhodwe eyodayisa noma ngabe yini ageze ngalenduku kuqala induku lena efike yenza izinto zenzeke ngenxa ukuthi siyayazi nje sifa simnika umuntu ngo3000 londuku beauty about it ayisona isithwalo siyithatha nje sifina amathele egazini kuwena msihamba uphila impilo emnandi impilo semakhuzeni ungaphindi uhlupheke londuku ke leyo ke induku engithi ke ngimese ngiyakhila yakhe ngiqede bese ngithi lalela ke ndoda ngitholele sihlahla esikhulu sangakini angifuni mina lento eyenziwa zinyanga zaphesheya kothukela okumandate abantu ngemithi ukuthi ihlahla esukuthi ihlahla azikho zonke indawo umkhiwana awukho ngakithi umgana awukho ngakithi umoba awukho ngakithi ubanana awukho ngakithi bhatata awukho ngakithi khona amadumbe manje ngizama ukuthi sikuvumele ukuthi izinyanga but asiqhamuke endaweni efanayo ngifuna ke uma sengiyifayile induku kwena ngitholele isihlahla esikhulu big tree esikhulu isihlahla sesisidala kodwa but esisenama branch bese singanama branch angisifuni uye lapho ngiphathele amashumi abe u9 phatha ama 100 abe u9 uma usuya kulesa sihlahla lesana awuzuqala wenze isex nomkakho noma nentombi yakho noma nomakoti wakho uya nje straight lapho uqondile ukuthi uphethe ama 100 awu9 kuphela ufike uyaguqa lesa sihlahla lesa uyamba nje kancane uma usubeka lama rand uma usubuyisela amahlavu ngaphezulu kunegama ozolikhuluma lapha yana ihlahla ziyakhuluma bakithi ihlahla ziyakhuluma kune language ekhulunywa ihlahla ilwane language ekhulunywa zilwane futhi inkomo ziyakhuluma nazo ilanguage inkomo ayifane nezimbuzi ilanguage yembuzi ayifane nezinkukhu ziyakwazi kwamakata akhuluma futhi nabo but ilanguage yabo nezihlahla ziyakhuluma ke ilanguage yezihlahla uma ufika wena lento ukuthi uma ufika ezihlahleni ufika ukukhuluma isiZulu ihlahla sibamba kudala ukuthi uthini rather speak ilanguage eyaziwa isihlahla uma ufika lapha na ke uzofika uguqeke lapha bhala phansi lapho bani uzongibhalela lento lena obhala lapho wena okwazi ukubhala asla asla space tara tara space tara space penta uma ufika ke lapha esihlahleni uthi asla tara penta 7 times lesihlahla leso introduce kubanikazi besihlahla ulimi abalaziyo asla tara penta 7 times kuyimbanqa umtshelo asla tara penta ukuthi ufunani mtshele ukuthi ufunani ke manje ke uma usuyahamba after 7 days buya usuphethe impuphu with a cup emilimili usubuyela lapha ke ehlathini ke manje futhi la kulesa sihlahla lesiyana
Lesasihlahla lesiyana uzofike uthele lempuphu le. Bathi abantu abadala ukuphahla. Uthela lempuphu lena phezulu kwelehlahla Asatarapenta. Ukhuluma nalabantu abahlala lehlahla. Uyabatshela ukuthi naku ukudla obalethele kona. Labantu abahlala lehlahla njengoba umbila impuphu igayiwe nje badla per grain. It will take them 1,000 years to finish it. Badla per grain. 1 grain abayiqedela impuphu igcwele inkomishi. Thereafter, after 30 days, ngiyakhanda lana ngikukhandela ukuthi ube nemali. After 30 days, thola inkukhu ewulamthuthu uye khona napha futhi. Ufike umcele ke manje uTarapenta ke ukuthi ke nansi ke into ke manje lokuyana busamphakela busambribe. Nansi ke umnikelo ulithile because you want to achieve lento le. Kunethende ezovuka la yomgaqo ozwile ngayo uyayifuna. Kunento ukuthi lana kuzovula ulayini lawa amatekisi ufuna ukungena usoseshela ngakulwisa. Kunento wena enkulu. Umuntu usuke efuna into enkulu lapha. Thereafter uphatha inkukhu. Uvalekelwe irafu futhi ngabe esebekhokhela imali yakho bakhuluma into yomsangano uphatha inkukhu. Ufike lenkukhu uyunqume lapha yana. Uma usutshela uAsla Tarapenta 7 times uthi nanku umnikelo wegazi owulethile. Umuzi usuyayishiya lenkukhu. Uzothi ke uma le tender usuyitholile. If le mali kaRafu obuyifuna usuyitholile, lento enkulu kodwa obuyifuna ukungena as a member of parliament, as a councillor njengoba siyokhethweni, uzophatha imbuzi emhlophe. Uphatha imbuzi emhlophe ufike umtshele uAsla Tarapenta ukuthi nanku umsebenzi owenzile uyamubonga. Usuyayinquma lembuzi. Uyayibamba igazi liphume ize ife umuzi uyishiya lapho ke ehlahleni. Asla Tarapenta will make you filthy rich. This thing it will make you filthy rich. Uma uAsla Tarapenta esekunika izinto ezinkulu, usuyabuya ke kumina uletha into enkulu. Lento enkulu ozobunayo ngizobe sengithi mina hamba ke manje uyongithengela inkomo eyithole elimhlophe uyolibulalela lapha lela thole. And thereafter usugrand ungene kwicovenant ngo 3,000 wahamba zonke izitep without complaining wamenzela konke uAsla Tarapenta. This is Babu Dr. Bosis Bojalu from the yeah, I'm bringing what is called amadoda amadala ishingshana zomamavula kuvale umukhuluma kwenza abagolozela intaba zenhluphe. Ngiza namadoda ayishumi. This February on upward ngiphethe umsebenzi wamadoda ayishumi. Nginamadoda engiwakhiphayo. Lamadoda lawa aphuma abe yishumi. Anezigaba. Kukhona amanye esiwabeka ahlala emkhathini, kunamanye esiwabeka okhambeni. Kunamanye esiwabeka emfuleni. Lamadoda ahlukeneke. Lawa asokhambeni ayishumi aphelele anikezwe zonke iyalo zikamakhwezikhwezi. Zonke iyalo zikamakhwezikhwezi anikezwe lapha mesedla ubisi, mesedla iGordon London Dry Gin. Lawa ahlala okhambeni. Lawa ahlala emfuleni adla igazi. Uwaphathela imbuzi nendisho enendishi ukha amanzi uma usubulala imbuzi igazi lingene la uthatha imbuzi uyijikjele emfuleni. Amadoda lawo ahlala emfuleni ayishumi aphelele madoda nje aphelele ahlala ke wona ke emfuleni. Kukhona ahlala emkhathini, kukhona ahlala okhambeni. Lawa ahlala emkhathini uyatshelwa ukuthi abizwa kanjani umwabiza mase siyavela. Umuthi awavele okwakho ungangifoneli ukuthi uboneni. Angifuni ukwazi ukuthi uboneni. Ubungaboneli mina. Wena uthi bavela. Lento ozathi mebevela bazoyifuna ubanike. Uma unganiki kuzophela konke. Into ezathi sebekwenzele yona.
ngiza nalawo madoda ayishumi osigoloza simehlaba uvuka sizowakhipha ke ngezigaba zawo kukhona ka12,000 kukhona ka20,000 kukhona ka50,000 mase uthi lawa semfuleni adle igazi lembuzi awu150,000 rand 150,000 rand ahlala ke osekweni lomfula adle igazi ke wona lo madoda lawo kodwa hamba eyishumi amadoda empi amadoda okuvikela amadoda emali siwabiza amadoda ngiza nawo ke lo madoda angikhulumi ngomuntu oqashile ngomuntu ongazi ukuthi babudokotela ungadabukisi phela na phela ungadabukisi manje ngathi ufuna nokudabukisa nje ya ungadabukisi Umusu udabukisa thina ngeke sikusiza ngizake la umsebenzi omuhle wase-India kunezinto esizonifundisa zona esizifundile lapha ukuthi not yonke into uthi idinga isithwalo not yonke into idinga isigubhu but slowly and slowly ngizolonga emtishela ngoba okunye ngisakucela kuHazrath uyamazi uHazrath sisakucela kuHazrath ukuthi kuno Hazrat esithi uHazrat Habib Khwaja Halisha sisamcela uHazrat Khwaja Garib Nawaz sisamcela ukuthi can he allow us what we've seen in India and tell people with social media if they say yes then we will tell mina ngizokutshela ukuthi how to invoke the power of Hazrat Khwaja Habib Ali Shah Hazrat Khwaja Habib Ali Shah bhala lapha Khwaja Hazrat Habib Ali Shah loyo Khwaja ithuna lakhe lisolwandle ithuna lakhe Khwaja Habib Ali Shah this is babu dokotela babe sizojabula la into efuna ukuzenzela yona yonke into iphethwe abantu abangabonwa ngamehlo sizofuna ukuthi ke konke sekudluse kubona before sikukhiphe siyabonga kakhulu abongababudokotela babe sizojabulile inamba yami yona levela lapho 0765558777 ngena ke shareisha ku YouTube sine YouTube esiyisungulile njengamanje ubunyanga basemandulo is there subscribe and share siyabonga